Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo othi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu, simdumisa. Sibonga nje kakhulu ukuthi siphumile emkhosini ka3 days ebesikuwona. Siyabonga kakhulu. Muhle uNkulunkulu wethu uyasithanda. Ngiyabonga abanginikeza amavesi anamagama amakhulu capital letters eBhayibhelini. Ase-10 njengamanje, awu-10 ngaleli silifundayo abase Philippians chapter 2 uverse 11. So ase-10. Noma ke esho izinto ezihlukeneyo ke angizongena kuzona manje. Ayangizongena kuzo. Kodwa nje okukhulu ke sibonga thina ukuthi uNkulunkulu wethu siphe igama uJesu Kristu uyinkosi. Wabhala ngamagama amakhulu, liyasebenzela leli gama ngoba phela ilona elinikwa amandla. Amaningi alamavesi siyawathola naseTestamenteni elidala ekhuluma ngoNkulunkulu ngoba vele kusho ukuthi nguNkulunkulu owayenikeziwe, nguNkulunkulu owayenikezwe owayezinike yena ngoba phela uNkulunkulu uNkulunkulu. Uyena obenalawo mandla. So ke uNkulunkulu uNkulunkulu akanikezwa. Kodwa ke eTestamenteni elisha wayesewadlulisa wathi uJesu ngiphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni. Ngakho ke sithi uJesu Kristu inkosi. Bacasuke abacasukayo, baphatheke kabi abaphathekayo, vele sishonga ukuthi uyinkosi yabo. Kodwa nje sathi sithi uJesu Kristu inkosi, vele uyinkosi yakho konke okukhona, yakho konke okudaliwe, uyinkosi yakho yena. Hayi uyinkosi yakho konke kudalelwe yena. Hayi kudalelwe yena, kudalwe ubaba wakhe. Siyambonga ke nje uNkulunkulu kakhulu kakhulu bangcwele, siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Ngiyabonga kakhulu konke enisenzela khona. Siyanithanda, siyanithanda, siyanithanda singabakwaNsibande. ENtabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa, siyanithanda. Ekhaya lezwi siyanithanda nonke ngothi lwenu. Masimkhonzeni nje uNkulunkulu sela emhlabeni, sithembeke kuye, siphile impilo engcwele. Sazi ukuthi uyabona, akukho angakubona esezulwini. Andisazodlala ifilimu yempilo yalona loyo isazodlala. Akukho okufihliwe ungayuvela obala. Hayi akukho okufihliwe. Uthi uJesu nesikhuluma ekamelweni koshawudwa phezu kwezindlu. Izinto ezihlebayo sisazozizwa. Ungahlebi abanye abantwana bakaNkulunkulu. Ungahlebi omakhelwane bakho. Ungahlebi ngoba ayikusazozwakala. Siyambonga uNkulunkulu wethu uyasithanda, sithi uJesu Kristu uyinkosi. Ayike sifunde izwi lethu esilitholayo lapha kwabase Philippians chapter 2 uverse 9 kuya ku11. Sisaqhubeka sikhuluma ngeinhlupheko zabakholwayo. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe. Awabasezulwini, awasemhlabeni, abangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu uyinkosi. Kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Hayi wena ngakhathazeki. Sisasho sodwa kwamanje. Abanye basibhinqa ngokusho leli gama. Abanye basithukuthelela, abanye basisabisa ngokusixosha emsebenzini. Kodwa ngalelo langa zonke izilimi ziyovuma. Naye lo ongafuni uyovuma athi uJesu Kristu inkosi. Uyovuma, miyeke wena njengamanje. Singaba izilima, sibe yikho konke kodwa ezulwini sihlakaniphile ngoba sibambe imfihlakalo. uJesu Kristu inkosi. Ayike ngithe sikhuluma ke ngenhlupheko. Ngiyacela sidlulele, besikhuluma ngezifo kakhulu eyinayizolo. Ngithukile ngaleli yazwi. uNkulunkulu unamathelisa izifo kumuntu. Uyayinamathelisa. Ngifuna ukucebisa labo
abacabanga ukuthi bazobusa ekukholweni. Asizilungu zobusa ekukholweni, sizohlupheka. Ingani umbuso walelizwe uSathane uyena osihluphayo. Sinekhaya thina esojabula kulona. Hayi, sinekhaya thina. Ake sibheke uthini umpostoli uPetro ku-chapter 4 siqala lapha ku-verse 12. Bathandekayo, ningamangali ngomlilo ophakathi kwenu enifikelwa yiwo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe yinto engaziwayo. Ningamangali. Bafowethu, kunomlilo khona phakathi kwethu. Kumanje nje siyalingwa ngoWhatsApp. Siyalingwa bazalwane ngoWhatsApp ngendlela emangalisayo. Nakho-ke sikade nginithumelela sizwe ukuthi nakwi-Telegram bayangazi ukungena bakhipha abantu. Inkinga-ke futhi leyo enkulu. Enkulu-ke leyo efana nakho ukuvalwa kwa-WhatsApp. Ngoba uma abantu bezongena ku-Telegram bekhipha abantu, umuntu uma ethola esephumile ucanga ukuthi ukhishwe yimina kanti angikhiphanga muntu. Kodwa bazalwane, niyabona nisibhekene nenkinga. Ukuxoxa umzalwane waseGoli ukuthi ukwi-Department of Education bayakhishwa. So kusho ukuthi akukho la ngekho khona ama-challenges. Uxolo. Sithembe sikhulekeni bazalwane ukuthi ubaba uJali aphumelele kule nto afisa ukuthi yenzeke. Ngoba uma ephumelela, Inkonzo ngoyithumela kwi-website ebhaliwe ethi ENtabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa.org. Inkonzo mangithumele lapho, wena uzoyilanda lapho ilalele. Akuzugcwala phone yakho, masuqedile ukuyilalela uphume ushiye kanjalo. Bangalalela abantu babe inqwaba ngoba iku-website akuyona inkinga. So yilonto esizamayo, and uthe uzama nokuthi kuxhumunywane no-YouTube. Uma sesifaka iwebsite ibisiyayidlulela iyele ku-YouTube. Usakuzama akazi kuzokwenzeka yini. Mhlawumbe naku-WhatsApp uma kuwukuthi kuyavuma, kodwa angazi ngoba lokhu besihlupha besivala. Usifaka ku-website idlulela iyele ku-WhatsApp, but angazi-ke lokho. Kodwa ku-YouTube sengathi it is possible. Kodwa-ke siyadinga ukuthi simkhulekele, simnxusise kuNkulunkulu amuphe ukuhlakanipha bokwenza lokho. Belekelelana-ke naye umkhathini laphaya eThekwini ulihle ivangeli khoza. So siyathemba ukuthi kuzolunga, siyamkholwa uNkulunkulu. Kodwa nje manje sengiqeda amandla lento yazi vele ngiqeda amandla into ye-Telegram. Ukuthi uvela ngene nje umuntu akhipha abantu. Futhi ngingacishe ngikufakazele. Kunama companies ngicabanga ukuthi awu-3 esengiwakhiphile, angikwazi angene kanjani. Allen Gray, ngazi nomenye yabo Mutual Investment, angazi bengene kanjani, sebenabantu asebebaqoqile, nami sengifakiwe lapho. And mangithi ngiyicindezele kuvele option do you want to exit the group. Ngizoze exit igroup bengifaka obani. Ngempela ngifaka obani. Ngingabonanga nokuthi ngiyafaka. So uyabona ukuthi ungathi ku-weak kakhulu security yangapha ku-Telegram. Kodwa asazi bazalwane. Kodwa engikucelayo ake singene ku-Telegram bese siyeka lento ukuthi sizophuma ngapha. Ngoba njengamanje nami sengididekile, angisazi kanti ukuthi yini kufanele siyenze. Kodwa uNkulunkulu akehlulekile lakhe icebo levinjwa. Asiphumeke lapho. Besikhuluma ngeinhlupheko esibhekene nazo. Ngeke sibuse masisekulo umhlaba. Ngeke sibuse. Uthi uJesu ushilo uJesu ngomlomo wakhe, John 16:22. Niyoba lusizi kulomhlaba, kodwa mina ngilinqobe ilizwe. Manje kuqhamukaphi umuntu uthi angafuni ukuba lusizi yena kulomhlaba? NoJesu wabalisizi, John 6:22. 33 ngiyaxolisa, kwangcono ngaluvula bese ngisho into wrong. John 16:33. John 16:33. Uthi lokho ngikukhulume kini ukuba nibe nokuthula kimi. Ezweni niyakuba lusizi, kepha yimani isibindi, mina ngilinqobile izwe. Sizoba lusizi la emhlabeni bazalwane, ngeke sibuse, ngeke sitamase, ngeke sibe izigwili, ngeke sibe rich.
Uma kwenzekile wena warich wayesigwili, bhekisisa ukuthi uNkulunkulu akakubusiselanga yini ukuthi ubheke imfabanga zakhe. Akakubusiselanga yini ukuthi ubheke abazalwane abampofu, ubaphathe kahle, ubondle, ubajabulise. Ngalingisa isicebi esathi sibekelwe uLazaro esangweni, samncisha ukudla. Lithi iBhayibheli wayinxanela imvuthuluka nayo engayitholi kodwa inxanela. Okwaze kwabuhlungu kuba uLazaro. uNkulunkulu uqaphele ukubusisa nje, ufuna ukusiza abani ngawe. Usuvala izandla zakho wena uenjoy imali, uyophaphamisa ubheke esihogweni. uNkulunkulu khona into afuna uyenze ngaleyo mali. Ufuna usize abampofu, ufuna usize abazalwane abahluphekayo, ufuna usize emsebenzini kaNkulunkulu, kwakhiwe izindlu zokukhonzela uNkulunkulu. Khona omunye umzalwane, ngiyakholwa, ngiyethemba ngoba uNkulunkulu akawadla amandla omuntu, uyongena ezulwini egijima. Wathi ethatha ipension, angifuni ukumusho kodwa ngiyamazi, wathatha ipension emva kwesebenzile, wahamba wayokwakhela elinye ibandla indlu yokukhonza, wayisusa phansi waze wayikhipha. Eyiqedile mhlawumbe waphila 2 years ongaphansi waseyadlula emhlabeni. Enjoyanga imali yakhe epension, kodwa wakhela ibandla ayikhonza kulo indlu yokukhonza. Mntaka baba, wenzani wena ngemali yakho? Wenzani? Wena kungenamali, musubalisa ngokungabi namali. Funa umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Uthi umpostoli uPetro, verse 12, sikhuluma ngenhlupheko zabalungileyo. Sengikhohliwe ukuthi angivulanga ngakhona. Ngine ngivula uJohane 16 verse 33. Lokhu ngikukhulume kini ukuba nibe nokuthula. Yabona, kufanele ube nokuthula uma uhlupheka. Kufanele kube nokuthula uma unosizi, ngoba uthi uJesu, ngikukhulume kini ukuba nibe nokuthula. Ezweni niyakubalisizi, kepha yimani isibindi, mina ngilinqobile izwe. Lokho kufanele kukunike ukuthula. Lokho kufanele kukwenze ungabi bitter, ungabi nenhliziyo ebuhlungu. Ungabi bitter. Ezweni sizobalisizi, kodwa uJesu wethu ulinqobile izwe. Uthi kuverse 12, 1 Peter chapter 4, bathandekayo, ningamangali ngomlilo phakathi kwenu enifikelwa yiwo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe into engaziwayo. Izilingo zifanisa nomlilo, ukuhlupheka ukufanisa nomlilo. Uthi singamangali kube ngathi sehlelwe into engaziwayo. Zibehlele abanye lezi zinto. Abanye babapostoli banqunywa amakhanda, bahlushiwe. Bathi abazi umlando kuPetro wabethelwa wabhekiswa phansi ikhanda. Bathi mabembethela wathi akafuna ufana nenkosi yakhe. Mabhekiswe phansi ikhanda lakhe inyawo ibheke phezulu. Wenda wena ufuna ukubusa, uzongena kuliphi izulu? Mina ngixoxele ngoba noJesu wahlupheka. Kusho njalo Roma 8, lithi sizindlalifa kanye noKristu uma sihlupheka kanye naye. So ke ningamangali bathandekayo. Ningamangali ngomlilo phakathi kwenu enifikelwa yiwo ukuba nilinge ngokungathi nehlelwe into engaziwayo. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu, thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze nethabe nokwethaba. Singabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu. Bayasithuka njengoba bamthuka. Basithuka nathi. Basibiza ngamagama, naye bambiza ngamagama. Sihlanganyela naye enhluphekweni zakhe. Thina kuyasijabulisa lokho ngoba igaranti ukuthi yazi mina kuyangijabulisa ukuthi ngiphethe ivangeli elingunqo, ngiphethe insimbi edlezinye, ngiphethe lelathu uJesu. Nginxanela kangaka ukuthi ngabe sewokhekile lo mlilo. Ngiphethe wona impela lo awokhela ejaha ukuthi wokheleke emhlabeni. Jabula mawuhlupheka, ngoba mawutamasa uzomkhohlwa, mawujabula uzomkhohlwa. Ake siliphatheni leli ivangeli, leli elaliphethwe inkosi uJesu uqobo lwakhe. Abapostoli bashaywa, abapostoli baboshwa. Yamkhumbula uPetro eboshiwe, fika ingelosi emkhulula etilongweni. Mina ngazi, angisho lutho ezincekwini.
ezishumayela iprosperity. Hayi angisho lutho mina, kodwa nje mina nginikwe leli lenkosi yethu uJesu Kristu, hayi le prosperity, leli losizi nokuhlupheka, lobungcwele, lokuvuma isono uhlukane naso. Siyavunywa isono uhlukane naso, yilelo-ke ivangeli engiliphethe. Angazi wena ukuthi ufuna uphatha liphi. Yilo lela libeka ngembaba umpostoli ethi kusiyeza isikhathi lapho beyohluphuka, bafuna isifundiso njengokubatshwa kwendlebe zabo, baye kubafundisa abashumayela into abayithandayo. Kodwa uthi thina asishumayele kwisikhathi noma ngesikhathi, kuze kuthi makufika leso sikhathi umuntu abaleke nenxeba. Yikho bephuma nje ekhaya lizwe, bahamba nenxeba, bagcwalisa isiprofeto, baye kubafundisa njengokubatshwa kwendlebe zabo. Nawe ufuna ukuhamba? Washo njalo uJesu. Nani Petro, nifuna ukumuka na? Wathi uPetro, singayaphi Nkosi, ngoba amazonke okuphila kuwe. Ngiyabuza, nawe ufuna ukuphuma ekhaya lizwe? Khululeka, uma ufuna ukuphuma phuma, uhamba nenxeba, uyobona ngosuku lokugcina. Masikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga, siyabakhulekela abaphumayo, bambulele ivangeli lakho bangaphumi. Siyabakhulekela uNkulunkulu wethu bonke nabangakangeni ofisa bangene, siza abantwana bakho bebangenise ukuze bathole umqhele kwelizayo. Siyabakhulekela Nkosi bonke abasekudukeni ukuba beze eqinisweni. Siyacela Nkosi ubonakalise amandla akho, ukhazimulise igama lakho. Siyabonga ngokuvulwa kwenombolo kwa-WhatsApp, sikunikeza udumo. Siyacela Nkosi usiprotect, namanje usitshele, khuluma Nkosi ukuthi kuphi okufanele sikwenze. Siyaya ku-Telegram noma sihlala ku-WhatsApp noma senze njani, kodwa okukhulu esikucelayo, siza ubaba uJali athi get through lokho okufanele kwenzeke ukuze singadluli kwamanye ama-platform. Ngiyacela ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu oyimanga, ubaba uNsibando ovalelisayo, uthi uJesu Kristu uyinkosi.